Awukahlefi, ngempela ngempela uzaba nento. Ukhuluma ngani Khaya? Uyabona emlweni futhi ma Akukho lutho okwenzeka phakathi kwakho noZipho futhi ngeke uze kube khona. Into ezokwenzeka nje ekhaya uzolokhu uphatheka kabuhlungu babona behla benyukana nomhlengi wakhe. Into ekufanele ngabe uyayenza angisazi kodwa. Ma kanjani uma Ungafunda. Thembi. Usungathi usungibulale kanti yini le ngake bese sinayo. Mina bengitshela ukuthi siyazwisana nje kwesikhashana. Hayi ngeke ngase ngifake sengijwe. Hayi ngeke ngase ngifake sengijwe. Kulungile Sibu, kuzofanele ube strong ngoba lento ama commitment. Oh, Ngibheke ikhono lakho la mfoka baba. Uyazi ube kuthiwa ibalazo libekele elibafanele. Ngabe ukude kakhulu nempilo. Yikho ukuthi speed. Kahle hle ungitshele. Yini indaba ngempela ungahambisani nothando lwami noKhaya? Londu mntanami. Zakhala kanjalo ke zakhala. Kwakhona mayikhula ngizomtshela kanjani mina ukuthi lo yise ngithandana naye uyena lo wangidlwengulayo? Sihlukunyezwa ngabantu esizalana nabo, isifuba sikamfowethu saphenduka ameva ahlabayo. Wangiphuca into eyigugu kumina ekubeni sizala sendelinye. Uyabona mne wethu kuyacaca ukuthi uyagejana nenkulumo. Uyabonakala nje ukuthi awaneme neze kodwa ke into engiyibona ngathi ungena emnyangweni o-wrong. Yabona mfana kithi. Ngiyazi isithando sami ukuthi sike saba nokungaboni ngasolinye. Kodwa ngiyacela ukuthi njengamanje cela nini? Mntanami. We, naphela. Cha, bekucaswa nje kwesikhashana. Yazi angiyena umuntu onodlame onesandla esilula. Ya, ngiyacela ukuthi mhlambe sidlulise yonke le nethemba lami. Hayi, kahle mfana. Ngathi usuyaphaphalaza. Ubaba wangitshela. Uyabhimba okwangempela. Ubaba wangitshela ukuthi iphupha liqonde. Ngqo. Kodwa ke kulungile. Welele. Mntakababa, aphume kabi lamagama engaqondi. Iyona ndlela ozokhuluma ngayo le. Iyona ndlela ozokwenza ngayo uNozipho maseganele ekhaya. Hey baba, kanti wena ziphi ngawe ukuthi umuntu uzoganewe vele eganile? Hayibo. Hayibo. Ngoba phela okunzima kakhulu nje ukuthi nale mali ababeyilethela ekhaya ayisaphelele. Kahle kahle nje isincane kakhulu. Asaphinde ngaphathisa. Yabona Nozipho, ngijolile. Ngaphandle nangaphakathi enkonzweni. Kodwa ngithe mase ngifika kuwena, ngayitshela inhliziyo ukuthi ayinethezeke ngoba sikutholile kade kufisa. Hey, lalela, umuzi kababa la. Ngiyawuhlonipha indlela zonke. Awukwazi ukuvela uthelele nje ngaphandle kwezizathu. Ayinalo la. Uyabona Into engicela ungithembise yona ke manje ke. Phemba ukuthi ungithembise ukuthi nje ngeke we. Lalela mfowethu, umjolo siyawazi futhi sonke siyawenza. Kodwa indelela ngizwa nayo. Angifisi ukuphinde ngibone umcondo wakho kulowa muzi kababa. Sekuyimina ngi. Hawu, we Jehova. Ngemali ka bengithi ngizothatha imali yedosha lika mama. Ngeke. Azithini Mlondi mfana wami? Azithini Mlondi mfana wami? Kuze kuzosizana. Uyazi ukuthi kumanje ngisenkingeni engaka, ngitshela ukuthi nginenkinga ekamerweni kanti ingenxa yakho. Uyazi ukuthi kumanje uNozipho inkinga nazo ukuthi kwenzakalani. Mina bengitshe Eh, kodwa bengithi ake sithi kuma kancane ngendaba zamalobolo ngocela kanje. Engathi uMashanga lento yokushona kashe. Hey, mfethu angifuni kube ngathi mina engigcina imfihlo. Bathi uShenge, uShenge wami. Akukho okunye ke okusalayo. Ngeke. Kahle kahle lo mfana inkinga yakho. Usangene ngempela. Hey. Mr Sihlangu Shana. Oh, wasuka gameleke ntombazane. Ukhathi. Hayi khona akwenziweni kanje hamba. Awutshela ngakhathi. Hayi bo mle. Nozipho mntanami. Ngiyazi ukuthi njengamanje mntanami ngibuka njengomama omubi. Kodwa Nozipho, awukho kodwa Mabiyela. Awukho kodwa. Hayi ukhathi ngibona. Akasekho. Hawu Nozipho. Sindeni manje. Akaphumi. Mina ngizoyiqala ngithini ingxoxo nengane engamazwi yise wayo. Angisazi ke gcina. Ngifuna ukuthi ungitshele into ibe yinye. Okay. Wrong phela wena kuvela zonke lezagubhu lapha. Ungathi nalo wami yako ngicabanga ukuvala. Awuhlele endaweni wrong. Cha phela uzobuza awusakubona. Hayi yonke into, hayi indlu yonke uzobuza awusabona. Hayi Steve. Ziyavela igubhu. Ziyavela. Ngela zonke. Yabo nje kwamanje maloli ngithe zoom in. Kodwa inkinga igubhu. Ufihliwe phela. Vele phela umuntu akekho dining room, akekho la nje, akekho ekamerweni, ubekiwe nje la bekwe khona. Ngokuqinisile. Yeah, ufihliwe lo muntu. Awuthi ngathi usiletha ngakwena, donsa leyo nto ngathi uyiletha ngakwena. Yes. Yes, yakhala. Usawusho bakusawuvela ukuthi umpintsha akazali. Umpintsha asezali ngani ke yena? Uyakwazi ukubamba inkunzi abulala ukuzala uyakho. Ukuzala. Manje uthobe kumithi. Ziyakhala. Sike kumithi. Kodwa ngcono ngeke asafa ngeke. Isitshela kanjani isitshela? Hayi yabona la. Rapist la shaya. Uma-ke lapho. Uma ngabe ayishuthi yena. Hayi bo kanti uyashutha noma. Ugcine ecula phela mina. Thola wenzeni manje? Qaqo phela umuntu uzokuvuka la kulimaze. Uzabe ukuya ayabhala mlondi anginamona. Uzafuna. Oh, ubona ukuthi ungakwazi ukuxazulula izinto ezinjengalezi. Kusukela ngicela uphume izidakeli zefethu ngoba futhi wacishe wahleka umlisa lapha. Amanda nawe ushaya sengathi akaboni. Bengabuke belalele. Ngiyakuthi yini manje awunangane wena. Kodwa umlisa wacishe wahleka lapha. Angikhathazekile dawo. Angikhathazekile. Hamba wonke ngavuni. Ngoba ngelinye ilanga sokufica ngiveza umkhaya omncane. Hawu. Manje bethi umincile nje uveza suspect. Andakele umuntu okuhlala endlini makushuthu. Nami yazi njilo kodwa tse. Naliwa ngenye indlela lapha ngaliphuzanga kwelibatho kanje mzama ngalo ukuhlaza nje. Ngiphuthumesela iglasi phela ngalo igama dinelitshani. Tshela mfana njani uqondile ufaka amanzi la. Amali eqodo. Ufika manje. Bafana ngiyekeni bafana hayi. Salani ikhatha. Khawula sebeqedile. Salani ikhatha. Wemlisa. 15 ke sobe sesiqoqa. Sesiqedile thina. Yeah, right. Okay, futhi into asibuyela la ekhaya. Uzelana emaphambi komnyango. Bese kuba igcawu zangolwesibili. Hayi hey. Nani ngishuthele ekhanda. Asambeni. Ngithatha lesibili. Yeah. Ukuthi.